Ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo igama lami nginguSambiso ngingokandlozi ngicela amaqala ukuvakashela le-channel cof subscribe kanti uma ukuthi usibuye kwesibili ngikubingelele futhi ngikamukele ohlelweni. Uyembukelo wesilisa neminyaka engu-33 ubudala ungqongqise endle yakhe kwashona indodakazi yakhe enezinyanga eziyisishiyagalolunye izele ngemumva kokuxabana nomkakhe. Kubukwa ukuthi ubambe umyalezo kumakhalekhukhwini kamkakhe okusolakala ukuthi ubhalwe yishende lembuza ukuthi sihambile yini leyo mpatha yendoda. Kubukwa ukuthi ngesikhathi lengxabano isaqala umsolo usabisa umkakhe nezingane ngokushisa umuzi esho nokusho ukuthi namhlanje elamanqamu. Ubesephoqa umndeni wakhe ukuba ungene ekamereni elilodwa ngenkani, ubesesethatha ithangi likapetrol ekhishini walelayitha, wabese uyabaleka endaweni yesigameko. Umkakhe ukwazile ukubaleka nengane endala kanti imizamo yokuhlenga usana ayiphumelelanga njengoba umlilo ubususha ubhangwangu. Umsolo uGibson usethwese icala lokubulala wafaka amasikhongo kasigonyela. Kanti umbukeli izinhlangano ezilwisana nokubulawa kwabesifazane kanye nezingane bathi bazonxusa inkantolo ukuthi ingalinge imdedele aze afele ejele. Mbukeli, udaba olubuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ube kuvo lakho kwi-comment section malana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo ngithi usale kahle.